ubani wale ngoma uwe umuntu encane noma ubani official show munye lapha uyayisiza weyenzi ngoba uzophelwa zihlalo manje bonile lapha ususwa ophosa kuthiwa dedela abaculi. Hey, ungathi weyenza ufike ngo6 emncwabeni, uzosukumela uDSD noMbheje, abantu abafike ngo2. Uma bengama artist bebehleleni bengafiki, uza kwabo bazofika emini. Sekuthiwa sukuma kade uhlezi lapha. Wena uma ingane emndeni njengami, nebe nguMahlamini lapha. Umtade engibuza ukuthi uMahlamini. Futhi mnaze ngibuze umuntu ukuthi udlaleleni la. Mina ngihlale efamily, athi kasicebwazi wangiqabula wangihaga ngitshele mina. Yini into edwila kuma artist ngoba kuthi uphosa bekususa lapha ethi sukusukela oMbheje. Phela ucule lengoma ekabani into encane noma wowe. Ubani official show munye lapha. Into encane kodwa izothenda lengoma ngoba phela kulezi insuku hayi uyiqanda. Unqonya ngapha nangapha. Hayi izothenda le album. Izotrend. Ulayenzi ngoba zakuphelela ihlalo. Ophoyisa balila. Bamba duze abantu ezihlalweni. Isithini ihlosa lengoma? Hayi khipha yenze ngizokweseka khipha.